Akangishaye uThemba manje mhlawumbe ngisuke nazi icrash phambi kwakho. Mhlawumbe ngisuke ngiwile manje uThemba akangishayi mhlawumbe angazi manje ngoba mhlawumbe suke sijibizile kancane akangishayi nje uThemba. Ntamase ngoba nesicrash uwa yonke indawo. Akangishayi nje uThemba uyithatha nje leyo nto. Ntakama ngicela uyeke lesoka lakho uThemba. Liyakuhlukumeza. Uzonginika uThemba into engineyona. Unika ngithemba. Uzonginika yini oyithola kuThemba wena? Ithoba ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele kumbukeli weBlack Life TV. Mina ngumlangeni uMagasela kwisiqophu sethu sithi izinkinga zomndeni. Hayi mega umndeni nje misa neyinkinga so lebeni sibona nje sitheleka ukuze sikwazi ukusiza la esingasiza khona. Manje la nginosisi wami eduze kwami uzongichazela uma wami eduze kwami ezongichazela ukuthi yena yini enzo sasibhalile la kwaBlack Life TV. Kodwa phela ngithi usisi ngakubena ngabe usisi omdala but anyway it is what it is. Sawubona mawunjani? Sawubona yebo. Yebo, siyakwamukela kwiBlack Life TV. Usibhalelile sandwa sami but before then ngicela ubingelele umbukeli bese yazi ukuthi ubaba kaba and why usibhalelile. Ngiyabingelela ababukeli ekhaya. Igama lami nginguThando kaMkhize. Okay. Ngibhalela Black Life ngenxa ukuthi nginenkinga nodadewethu. Udadewethu unesoka lakhe olithanda kakhulu. Manje swakhe liyamhlukumeza. So ke la ekhaya ke sasiba u5 sengisele naye kuphela. So sengiyakhathazeka kakhulu ngokuthi ngingaze ngiluze yena manje. Sengizocela usizo ngoba lo nginibonile ngizwa nangabantu ukuthi niyasizana. Ingakho ke ngizocela usizo ake ningisize ngoba ngiyakhuluma naye ekhaya. Ngithi lesoko uyalibona yini ukuthi alilungile futhi alimfanelanga. Ngoba mehambile nalo uyabuya uyakhaya uyakhala uyabuya futhi limhlukumezile. So bengicela ukuthi singenze njani ukuthi athole ukusizakala ngoba angifuni ukulahlekelwa yena. Sekuphela kwakhe akekho umunye. Asinababa akusekho umuntu. Udadewethu unabantwana. Usehlula nokuthi kuyagada abantwana bakhe obashiya nami. Ngoba leli soko meselifikile uyakhohlwa ukuthi khona ingane. Ngiyakuzwa. Yayizwa lonto. Mengithi leli khulitsola khalikhokhe la ekhaya ngoba phela nje wasabantu thina usiko lethu umuntu uyakhokha ekhaya. Alifuni ukukhokha. Liyahamba mlifike liphuzile lizomthatha la. Kangabe udadewethu usezwaphuza ushutshwala ushuqobo naye. Ngiyacabanga bathi engaphuzi ukhona abazali. Useyaphuza manje. Noma ngakhiya iminyango uphuma nangewindi. Angisayazi into engizoyithini ngempela le ngoba kushiya ingane lezi uyiholela igrant. Imali yegrant uyidla naleli soka lakhe leli. Ithi misiphelile limshaye. And into abayabe ngitshela yona ukuthi ke mebefikile lapha lifulana nangenkani nayo. Hayibo. Ngithi mina liyeke leli soka lakho ba alilungile. Uthi uyamthanda. Sengiyasola ukuthi ingathi khona into ayidlile. Usho nje abadlisana. Bayadlisana amadoda. Yo. Akwazi kusekodwa lokho. Usho kanje. Ngiyasola ngempela ngoba kuye ngathi uyangilalela uyangizwa. Kodwa bese lifikile uyashintsha. Uyashintsha nje ngempela akezwa lutho nje. Futhi angitshela ukuthi uyalithanda. So ngiyalicela kusizo ngempela ukuthi ake lilamle la inkinga. Sizothini sizokwenza njani? Unabantwana abangakuyena usisi babili. Bazalo yena lo bhuti. Abazali lo bhuti bamfice nabo. Ayakabazali. And akaza akhombisi nokuthi ufuna ubobaba einganeni zakhe. Akanandaba. Kuphela lo uthanda nje lesoka lakhe nje. Mhlawumbe ubhuti usebenza umsebenzi mina wazi. Ayangimazi ukuthi usebenza kodwa uyasebenza yena. Ngoba uright. Uright yena uyasebenza kodwa nje umuntu onodlame. Ngoba nami ngimkhuza uyangithuka. Yena ubhuti. Ubhuti. Hayi kanjani manje? Uyangithuka njena athi angiphume endabeni zakhe. Uzofuna into noma mhlawumbe mina ngiyamfuna yini yena. Hawu. Angithuki. So bengicela ngempela ukuthi ake ningisizeni. Kakhulu lezi izingane izokhula kanjani meyikhula kanje uma wazi eshawa kanje efike emabokoboko. Yebo. Ngoba kanako ukuhlonipha izingane naphambi kwazi ingane uyamshaya. Ngoba ukaphume inkathi ephuma nezingane yafika amvimbe lapha esitolo. Amthathe. Ingane ebuye seyibuya zodwa. Uya drive uhamba inyawo? Uhamba ngeenyawo. We, hayi kambi. Bazoze bathi ngindaba ngithi uya drive hamba inyawo we. Angisho kambi ngisho ukuthi awu phela umuntu amenyawo kulunga vele umbalekele nje. Kodwa ngoba uthi uyamthanda. Uyamthanda nje impilo kodwa nje ngiyambona ukuthi hayi nesemqondweni dadewethu hayi angathi asikho right. Usemshaba samdisturb. Ngiyabona uhlumezeke kakhulu. Ngoba uyafisa mhlawumbe uphume kodwa kuphume kodwa nje uyamthanda le ndoda le.
Yazi yangizima indaba yakho ngiyakuthanda nje ukubaluleka kakhulu ekuvezayo ukuthi uyamthanda udadewenu. Kakhulu. And uyasaba ukuthi njengoba sesele yedwa ungagcina ulahlekelwe yena and abantu besilisa yabo i-GBV is real. Yeah. Umuntu uqala kushaya kancane lilanga abona ukuthi hayi akusazoyi mhlawumbe agcine esemlimaza amdubulo or amgwazi. Becathi bayalwa kade usezoshona ngempela. Nami ngiyasaba ngoba kuyenzeka lokuthi njengoba ngiloke ngivimba nodadewethu ngelanga uzobuya azogwaza mina. Yeah. Ayijabona mningi imndeni namhlanje ekufa abantu ngalezi zinto zobathanda nabantu. Manje ngiyayisaba lento ngoba nami lo ngivimba nami ngizoba nenkinga kodwa sengicela ake kusiza ke leqala kusuka inkungu mhlawumbe kukhona okuzokwenzeka. Yabo? Ukuze sikwazi ukuphepha nabantwana naye athola ukuphepha. Ngiyakuzwa. Hey ngiyakuzwa sithandwa sami senzeni kanje wema Mkhize. Hawe ma awuthi ngiqale ngimchazele nje umbukele just in case mhlawumbe lokho nawe uzobe usuyangicorrecta ukuthi hayi Magasela ngishongo kanje. Uyachaza udaba lakho ukuthi unodade wabamthanda indlela esimangaliso bazalwe bo5 isweni sikama wakhe kodwa sebeshone bonke abanye sekusele yena yedwa uma gcina. But manje into ayenzayo udade wabo usevele wathandana nomuntu wesilisa. Ayi umlisa lo kuthiwa yakampombo buya ukuzosleep and ubuyamshaya naphambi kwazi izingane kodwa methi uyakhuluma nosisi wakhe umtshela ukuthi uyamthanda lo muntu wesilisa. So akazi ukuthi uzomsiza ngani ngoba uyasaba ukuthi what if ngelanga uyambulala or angambulali yena angene la endlini agcine naye uma esegaxela aseshayeka athola amachaphazelo kube uyena oshonayo. So uyabona ukuthi lento le iyadinga ngempela usizo lochwepheshe nabantu abafana nathi as Black Life TV ukuthi singenelele sibone ukuthi usisi singamfaka yini umqondo sibone ukuthi ke place singamsiza khona ngalomlisa ngoba ngathi akakho right ngathi nje ngempela umuntu ongekho right mekwazi ukushaya umuntu esifazane amshaye naphambi kwengane zakhe hayi angiyazi lento kodwa ke asimlande kudadewethu. Hayi singamlanda. Azohlala la ngabe uzofila kanjani akanalo udlame kodwa. Hayi akanalo udlame ngiyacabanga ukuthi ngoba khona nizonihlonipha. Uzohlonipha ngoba usizoba nezikayo zombona nje naye mefike ukuthi usenomaka. Unamazi. Yebo. Yo, okay. Ake simthembe uNkulunkulu ukuthi kulolu daba uzosihola. Njengoba izwe lake mbukelo Black Life TV belichaza udaba. Asimlande uma singaze simoshe isikhathi nje singapholisi maseko. Asimlande dadewethu abe khona la eduze kwethu asichazele ukuthi ngempela kwenzakalani. Uzophela makhaza kulobu busika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungazebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sesiphinde sabuya mbukelo Black Life TV. Myself Mangani Magasela isiqopho sesithi inkinga zomndeni. Sesikwazile ukumthola udadewethu lo omncane uma aworried kakhulu ngaye. Amthanda kakhulu rather. Yabo mengithi worried naye uzothuka ukuthi kanti ubizeleni. Ake ngicacise nje ukuthi usisi wakhe amthanda kakhulu uma gcina kama wakhe. Sabona sesunjani? Yebo sawubona sesunjani. Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukelo Black Life TV bese uyazisho ukuthi uba igama lakho nesibongo bese ke udadewenu uzobe sekutshela ukuthi yini esilende ukuthi sibe la ekhaya. Ngiyanibingelela ka Black Life. Eligama lami nguzama wakamkhize. Yes bazathi. Nangoke usisi wakho khona afuna ukusisomtsala. Hayi mntakama ngizoxolisa ukuthi ubone kufika abantu aba Black Life. Ngibabhalelile ke sisingenkinga engibhekene nayo kuwena. Njengalokhu unelisoka lakho uThemba njengalokhu ekuhlukumeza ekushaya. Usuze waba nane crash kushe ebusweni mntakama. Kepha bengifuna ukuthi basithola isixazululo ukuthi ne ungasizala kanjani kulokuhlukumezeka kwakho okwenzakalayo empilweni yakho. Mana sisi uthi ungibizele ababani Black Life sisi ukuthi uzothola ukusizala mntakama hayi ngoba hayi kabi ngenzela ukuthi uthole uxhaso. Mana sisi ungaze ungibizela amakhamera. Ungibizela amakhamera sisi. Mntakama ngikhathazekile ngawo sekukuphela kwakho. Ana ukuthi kunjani uThemba wenzeni? uThemba uyakushaya dadewethu uyakuhlukumeza akushaya ngaphambi kweingane zakho. Manje sisikona kubhlungu kuphi ngoba mina uThemba siyathandana naye ayikho inkinga naye uyakwazi lokungisiza la ngisiza khona akaze futhi azangishaye futhi mina akaze sezangishaye angikwazi lento ongitshela yona uzungitshela ukuthini
angiyazi lento ngitshela nasisi uthi ngitshela ukuthini ngithatha lento ngitshela wakangibona cha sisi ngeke ehlisa umoya mntaka. kodwa ubungeke sisi ya Kodwa-ke uyayibona-ke inkinga ukuthi wena ufike usho nje nensipho yokugeza nje umzimba wakho ufiki naye ekhaya lo Themba wakho nje ukuphozisa utshwala uyakushaya. uThemba uyangithanda sisi uThemba uyangithanda uyazi uthanda angazi ukuthola uthando njengoThemba anginika lona Uhlobonye uthando lokushaya. Akangishaya uThemba manje mhlawumbe ngisuke Nazi icrash phambi kwakho. mhlawumbe ngisuke ngiwile manje uThemba akangishaya mhlawumbe angazi manje ngoba mhlawumbe suke sijibizile kancane akangishaya nje uThemba Ntamase kwaba nesicrashe wa yonke indawo. akangishaya nje uThemba uyithatha nje leyo nto Mntakama ngicela uyeke lesoka lakho uThemba liyakuhlumeza. uzonginika uThemba into enginika yona Unikani Themba? Yini oyithola kuThemba wena? Yini oyithola ngani? Ngoba kusho ama-chips engane uqhamuka la ekhaya ama-chips wena. Awuthengisha isinkwa wena ngemali yegrant ey'ngane. Ngidla lo Themba le eba-jointini. Uyena uThemba mina onginikeza uma ngithi ngiyeza abuye athi ngizobuye ngiye ekhaya ngizobuye ngiye ngifike nami ngithola ithuba bese ngiyanibona bese ngihamba ithuba lokuthi ngihlala ekhaya ngingalitholi. Hayi bo inkinga-ke dadewethu. Zama. Yebo sisi Uyayithanda iy'ngane zakho? ngiyayithanda kakhulu kodwa usisi yazi Zingana n'iy'ngane zakho? Ehlisa umoya sithando sami. Azizile ukuzolwa la. Zingana n'iy'ngane zakho? lo munye una-5 lo munye una-10 Uyayithanda iy'ngane zakho? ngiyabathanda Uyayithanda zibe nomzali nje uze uyibone nazo ufike mhlawumbe laphayana ko-varsity ngakujabulela lokho ezumzali. kakhulu kodwa nje ngeke Ehlisa umoya angisho usilwana noThemba mina khululeka. Thandana noThemba. mina yes. uThemba ngiyamthanda Ngiyakuzwa futhi ngiyakubona nami lokho. Nginawe mina kuloshuni kaThemba. Yes. Manje uThemba imali yegrant bese iyenze njani noma ungasakwazi ukuyiletha ekhaya? ngisuke ngithi ngizoyibeka bese iyadleka nami Uyidla ngazi nobani? naye uThemba Kanjani manje udla imali namuntu wesilisa imali yey'ngane zakho oyithandayo? ngisuke ngiyitshela ukuthi izopesheka maybe somewhere somehow Bese kugcina kwenzakaleni uyasebenza uThemba? uyatoha uThemba bamba ama-piece job manje mayitholile ngaso sikhathi mhlawumbe nento eshodayo endlini suke ngiyitshela nami usisi ngikhona into engizomethela nawe kodwa kungenzeka kwenzeka ngazi nami kanjani Kanjani manje uthi akwenzeka wazi futhi nawe kanjani? Ubanika ozokwazi umzali engazi wena noThemba nazi uba uzokwazi. mina ngazi kodwa ngisuke Yini ngiyitshela ukuthi oyithanda kuThemba siqale la yini oyithanda kuThemba? Themba mina uyanginakekela Yini ukunakekela mhlawumbe? Unakekela uyakwazi kanjani? ukuthi uma ngithi khona into engishoda ngayo anginikeze kodwa noma ngeke anginikeze konke kodwa uyanginikeza ukuthi ngoba usisi angeke aze akubone ubusuke ngikho Kodwa ushuthi uyakwazi ukusiza iy'ngane usisengekho. ngiyabasiza there and there but not that much Ukusiza ngani pho ukunakekela kanjani uThemba? Ukuthengelani iy'ngubo, wenzani? Uyafundisa? Wena uyasebenza uyafunda? nami ngibambela ama-piece job lapha nalapha simithane halfway naye uThemba Ukupha malini nje mhlawumbe uThemba? Sigaqa. lutho lo 300 nje Kulungile dadewethu. Ngifuna imali yegrant akunandaba ukuthi uThemba ukwenzelani ngoba ngifuna ukwazi mina imali yegrant. Akunandaba uThemba ukuthi ukwenzelani. Okwangampela ngifuna ukuya la ekuthenini nje ukuthi uyakunakekela bese ngifuna ukwazi ukuthi izinto into ayinakekelayo if usisomdala ezokhala ukuthi iy'ngane aziyitholi imali yegrant kusho ukuthi iy'ngane ayinakekeleki, am I correct? Yebo. So njengoba inganakekeleki imali azikhona kodwa isibonelelo sahulumeni kusho ukuthi imali idliwa nobani? NoThemba. So uThemba umnakekela kanjani? Ikuphi akunakekelayo? Ngaphela fanele ngabe uyakuphesha kwakona lokho ukuthi iy'ngane ngempela zihola igrant kuphela-ke awunayo imali etheni uzoyiletha ekhaya. inkinga usuke kuyena uThemba nami angazi ukuthi ungikhohlisa kanjani athi hayi usaqala ngekubo usaqala ngekubo uzoza Uyakondla kumina kubo wena gcine ngawo. athi usaqala ngekubo Kodwa usazoza kumina but you see that as since wena love. ngazi ngize ngithole lutho kodwa yena Still ubona kuwuthando, inkinga ngiyamthanda angazi kanjani angazi kuphumeki kuyena noma ithi ngiyazama kodwa kuphumeki Ukuzama ukuphuma. ngaye ngathi ngiyazama kodwa usuku olulodwa ngileli la ekhaya ngibona ngathi unyaka wonke Awuzamiswa yini ini yakufike emqondweni wakho ukuthi awuthi ngizama ukuphuma. sasixabene ngathi ngcono vele ngihambe ngekhaya ngifike ngambikela usisi ngathi sisi wathi usisi angiphume kulo baba ngathi manje ngiyazama ngavumelana naye ngoba bengisesenenkinga ngisakhala Mngana noThemba? uThemba uthe ukukhula Mhlampe ba-50s la. uThemba la ku-46 Umfana na 46. Uyakushaya futhi uThemba bengizwe. Khuluma iqiniso singabusapheki kunalutho.
Nokungishaya. Ya ngiyabonga sithando sami. Yazi mingithi uzongitibulisa kodwa kwawenza kwalula. Still lokhu ubona kuyisayini yokuthanda. Umuntu bekushaya. Cha, ngibona ngayona isayini yokuthanda. Manje angazi ukuthi kumina kwenzakalani. Still uyamthanda noma ngakushayi. Uma engakugwaza ngephutha ushone. Inkinga phela usisi uzoba senkingeni ngoba phela sesisele isodwa sobabili abanye sebandlula emhlabeni. Singaka-avoid kanjani sisangabi senkingeni? Ukuthi kumele ngishiye phansi uThemba. Yabo. Ngoba angisuke ubona abantu beshayana ngiqale nishayane kanje. Emva kwalokho nje ubuqale wathi wena uyawa usuke uyiwele uyamprotect. Emva kwalokho uzokulimaza kugwaze ngephutha. Yena incathi usakushaya. Uvela ushone ushiye usisi nezingane zakho. Ufuna ingane zakho ikhule ngenamzali ngenxa yomuntu wesilisa. Yena usisi kungiphathe kabi ukuthi angibizele abantu baka-Black Life. Yebo. Kodwa ngoba ngithi ngoba khona omunye wazi ungenela impilo yami, ngizozama ukuthi ngiyincenge ukuthi ngikwazi ukuye kuThemba kodwa noma kungelula umuntu avele umyeke nje. Kodwa ngizozama ukuthi ngiyincenge inhliziyo yami ukuthi ngimdedele because ukwazi ukuthi usisi nami ngikwazi ukuthi ngingenze lento afisa ukuthi siqhubeke sibambane sikhulise umndeni njengoba sesisele sobabili. Kodwa-ke kulula ukungeka kuThemba azomeyiswa yini? Angikazi. Mina ngicabanga ukuthi fanele uqale ubuke ukuthi obaba athanda kakhulu uThemba nezingane zakho. Ubaba umthanda kakhulu usisi wakho noThemba. Uma ungabeka la usisi wakho ubika izingane zakho oqala bese ubuka uThemba. Awukwazi ukulahlela abantu okhule nabo nabavundla esiswini sakho. Yebo. Ngomuntu omazi semdala. Senesikhathi singanani nitsana noThemba? Sasinawo 2 years. Sena 2 years? Yeah. Yacabanga isikhathi sincane kanjani leso sikhathi? You're old enough usuyibone kakhulu impilo mfethu. Ngoba ngena ngisho babo izingane zakho lo muntu. And again. Yabo leyo nto. So lokho ngakubeka ekhanda lakho ukuthi yabo ukuze ingane zami ikwazi ukungibona ngiwumama oqotho ongcona ngeke le ndoda. Ukuze udadewethu naye akwazi ukuthi angihlezi ngikhona eduze wakhe kube isikhathi kaNkulunkulu kungabi iphutha. Because le mpilo phila yakho obudede ngiyona ezenza ukuthi ube iphutha ukushona kwakho. Ngiyakuzwa sisi. Abazali bashona eminyaka ngakhona mama? Angina 17 mina. Wawumncane ungangami nami bashona ngina 17 kodwa ingane zakho nje bina 10 ina 5. Kwabalula wena ukudila nalokho ukuthi abazali abasekho na 17. Cha, zangibeli. Imagine ke ingane zakho uzogowa through leyo nto. Ufuna igo through leyo nto ingane zakho? Cha. Ungenzeli mina sabonisana nje ntombo. Ngiyakuzwa. Yabo nje ukukhuleka mina ayekho umuntu okhule njengami na. Ngiye ngifike la ngifika khona ngifike ngithatha inkinga zabantu ngizenze zami khona sokwazi sikhuluma. Kungabe ngathi manje yabo mina ngumuntu manje owazi kangcono noma impilo ephila kangcono kunani cha njalo ukubonisana nje. Yeah. Yikho ngifuna ukubonisa ngendlela eright ukuthi nje girl to girl yibona ingathi mina nje personally angiboni ukuthi ikhona into engayenza engathanda omunye umuntu ukudlula umfana wami. Never. Ingane yami angifisi ukuthi nje ngingashona nje kwayimanje ngingakayiboni nami ukuthi yenza ngisho noma kuthiwa sengiyayibona ngizofisa ukuba umzali nje ezohlezi ngithi nje hawe ma I'm so proud ingane yami isengaka when at the age of 5 and 10 bancane labo bantu ukuthi unganikeza umuntu wesilisa ukuthi akuscratch kanje acishe ubuso bakho ubuhle bakho nje for fun for love nalo uthando nama peace job. Ngicabanga ngidlisile mama. Angazi because uma yonke into ayishoyo ngiyayivuma. Uvuma zonke. Yeah, ngiyayivuma. Yonke into ayishoyo. Noma ngithi ngiyazama ukuthi okay lena ngiyavumelana naye. Uyangiconvince ngicine sengiyivuma ngiyibone right even though ngibona ukuthi this is the wrong thing. Akanazi isibhamu nemmesa akaze nje umbone phethe oqaphu kanje nebhamu. Cha. Ngaze nje uzomhla ikwazi ukwazi ummesa osekitchen. Nawe uyabulala phela ummesa. Cha ngizama ukubhekelela esimeni umngozi omnganani yabonke ukuthi umuntu ojwayele ukukera because uyambuka umuntu nje obuhlala naye ukuthi ish lo lento nje mengase kwenze ku1 or 2 uyabona nami ngisengcupheni so mina ngifuna ukwazi ukuthi is she willing to put herself kuleyo into yini ngoba phela mekwazi ukufika la egate ezongithuka athi ufuna intombi yakhe akafuni mina ngathi manje mina yes ngivimba nalo ngoba mina ngifuna ukuthi afune mina. Yebo lento mamkhizi wrong. Angiyibona wrong. Kodwa uyibona fast ngendlela ongijima ngaso ngifuna magasa aqede lento phume lamakhamera ngibe right.
Cha nje ukukhuluma nje ngiyarealize yonke into eshoyo nokuthi shuthi ingane zami mahlahla ngicabangile. Kwangempela, exactly. Ngathi shuthi angicabangile. Kona kunzima ukuthi sheshe go through yonke lento so fast. And love someone. Yabo nje. Lesithunzi-ke saleli khaya uyasicabanga sona. Isithunzi somuzi womama nobaba. Kuba lo mfana efika kanjena eqeda isithunzi saleli khaya. La endlini. Asho into ayithandayo. Ubona kuyinto e-right? Cha sisangiboni kuyinto right. Ngoba lezi ngane kusasa zizothuka thina ngale inhlamba eyisho lo mfana. Exactly. Ngoba ingane ziyathatha kalula. Umfana nentombazane ingane? Umfana nentombazane. Even wese khona nentombazane wona imbali zethu esilethi protect ingayiboni into eni uzocabanga ukuthi uthanda iyona lento adenziwa phambi kwama wakhe ngoba ukuthi into right ushayayo uzofuna umfana ozomshaya naye. Yabo zama ukuthi asiphile thina mase silethe imphefumulo so sesiphilele nezingane zethu lapha. Yep. We role model ezingane zakho. Awuthatha entweni uthola ama-piece job uphila nge-grant but lokho akwazi ukushintsha ukuthi wena egcineni ufuna ukuba umzali onjani. Ibe umzali oqotho bra. Noma kuthiwa zenzeka izinto azenzeka emgaqweni ufike la endlini egcekeni phambi kwengane zakho ususula umlomo usu-right. Uzongqongqozelwa la kuze ufuna ukushayisha usisi wakho lo mdala. Angimazi ukuthi uThemba usuke sekenze njani because ngize ngimtshelele ukuthi ngizokubona noma kusasa noma ngicela ungilinda. Manje mayothi usisi uyakhuluma avela amhahabuzo noma ngithi lapha nami ngizama ukuthi ngiprotect usisi lona avela athuke mina mangithi ngizama ukuprotect uThemba nosisi naye yabo bese athi yazini vele uphila impilo yakho izingane lezi shuthi mina wazalela mina ibo yonke leyo nto leyo. You need peace in your life. Yakudinga nje ukuthula dadewethu ngifuna ukukhohlisa. Kodwa ukuthula uzoqala ngesinqumo sakho sokuqala ukuthi uhlala noThemba phansi umtshele ukuthi lempilo ekuphilisa yona uyithanda umchazele umama and usisi wakho uyamhlonipha noma ngabe nina nayiphuzela kodwa izindlela enza ngayo yabo umbeke emqondweni ukuthi ngeke akenzi kahle. Uma ubona ukuthi uyahluleka lokho uyambonisa akayi understand le nkulumo yakho. It's easy ngiyazi nami ukuthi ngeke kube lula ukuthi like instantly uzovela athi okay uthi awusamthanda kulula ukuvela ungamthanda umuntu ade umthanda. Bese uyazama-ke futhi ukuthi uqhubeke ubeke ingane zakho as priority. Waqala wenza njalo thina soyenza sure ukuthi sikushiya nabo ocwepheshe la ekhaya for free abazokwazi ukuthi yabo bakusize bakubonise ukuthi indlela yokuphila ifanele ihambe kanjani. Kancane kancane uzomiyeka uThemba yabo uzolima ubona izinto ezirongayo umiya ngoba wangamiyeka wena uzobe senkingeni. Yakuso. Uzolahlekelwa umphefumulo wakho ingane zakho uzosala engenabazali usisi wakho uzosala eseyedwa nje segenqeza nezingane zakho on top of that. Ngomfana nje naye uthi ukunakekela ayikho ngconto uthi ukunakekela nakona akukho ngcono you come first bro like impilo yakhe yona ifika kuqala sithando sami. Yabona ukuthi sisi wakho usuqhamukaphi nenkulumo yakhe understand. Sengiyayizwa. She cares Yeah, she cares about me. Uzizwa kanjani ngoba uyabona uzama ukuthi wenza konke lokhu ngoba ufuna umvezele uthando nalo ngaye awufuni lahlekelwe uyena. Ngiyathemba-ke mhlawumbe ukuthi uzoshintsha uma sengingenele mina ngoba nangathi uya-understand uyezwa. Nami ngibona ngathi uyezwa. Kodwa-ke mekuqhubeka-ke ngiyonazisa ukuthi hayi nakho kuphinde kuqhubeka kodwa ngibona njengathi hayi uyehla ngale ndlela akabe yiyona mengikhuluma nayo. Naye uyabhikisha naye angigcine esengiyisa. Kepha nginethemba ngoba ngiyamdinga kakhulu empilweni yami. Faith. Uzama uzizwa kanjani after us talking to you and sizama ukwenza isense uyayidubula isense lento esichazayo idaba. Ngizizwa ngathi konke ehlile incane. Yes noma ngeke ehle sometime. But ngiyabonga kusisi wami nawe sisi ukuthi ninginike advice bengicabanga but bengacabanga ukuthi usisi wami ungikhathalela ngale ndlela ukuthi angaze abize abantu baka Black Life. So njengamanje ngizozama ukuthi impilo yami ngizama ukuthi kancane because angeke uze kwazi ukuthi kwenzeke ukuthi vele ukuthi boom yabo. Ngizozama ukuthi ngiqale nayekela ingane zami bese ngikwazi ukukhuluma noThemba. If uThemba refuse yonke into engimcela yona ngizocela ukuthi ngiyamthembisa sisi wami ngizomyeka.
sokusiza sikhiphise nedliso. Ngajabula cause yonke into ayishoyo ngiyayivuma. Babolile abantu besilisa. Ngagcina kuthiwa amantombazane adliza abafana. Kodwa namantombazane mase kwenza lokho, kodwa mostly imvumo yakho nje mfethu. Hayi ukuthi mina ngiyakwazi ukukhiphisa idliso, ngizobe senithi lapha ama-comments, uMagasela uyakwazi ukukhiphisa, angikwazi kodwa ngiyazi bakhona abantu abangikwazi. Ngoba sifuna uzosiza la sizame sikufake nje kwelayini kubantu abangakwazi ukusiza uma ukuthi ngempela idliso owakona uthando lakho ngempela uthiwa kuwena ukuthi uyayithandela nje indoda yakho. Siyabonga kakhulu. Indlela okuhlukumeza lona uthando sona sami yes. Yeah. Noma once nje wezwe ipain you must know ukuthi that's not love. Uthando uqhama nama-challenges but ayine-pain. Yeah. Ngiyavumeleka ukuthi ube nalama ups and downs, yabona uxabane challenges, niyakhula niyakhulisana, kodwa ubuhlungu nje no, that's not love my love. Ngiyabonga kakhulu umndeni la ekhaya for ukusamukela and nisikholele ukuthi sizokwazi ukuthi nishene nisixazulule lenkinga enibhekene nayo. Yakamkhize. Siyabonga nathi. Nami ngiyabonga. Siyabonga. Njengoba izwe la mbukelo Black Life TV usisi ugcine ebonile ukuthi ngeke usisi wakho uyamthanda ngempela ukuthi azamfake la ambizele uBlack Life TV ukuze sikwazi ukuthi phela simsize kulolu thando lakhe alibona ngathi lona luhle kakhulu. Kodwa manje mina ngiyamkhalimisa ukuthi hayi man ngeke akwazi ukuthi uyangithanda bese uyangilimaza uzogcina ungibulala uzothi sorry sengisebhokisini ingane zami zosala noba. Wonke umntwana uyafuna ukuba nomzali wakhe thila kunathi esifanele sifuna sijabule siyabonga sihamba semathuneni. So mina ngikufisela lokho ingane zakho ukuthi ngavele ngithathwe nje umuntu wesilisa ngenxa yothando kanjani manje never. So mina umlangeni Magasela bafethe ngidedile inkundla okade ngikuzelela ekhaya kaMkhize sekuphelile mina I'm out nginithanda ibhadi.